Bagxeke ngomuzwa wakula igcwame elisha laze lakhala ngomama walo. Ngibingelele phe ngamukele buyele emakhaya kwesimanzonzo uthula khona indawo zamaskandi. Buyele emakhaya-ke sekukhale ngabalande bamaskandi ngempela ngokuthi ngathi abanalo uzwelo. Lokhu kulandela emva kokuthi igcwame elisha liphostile lapha ey'nkundleni zokuxhumana lisho ngempela ukuthi lizolala ekhaya kuwo. Abantu abaningi ngempela bebese bengena lapha kwi-comment section basho ngempela ukuthi igcwame elisha lizolala kumuphi umuzi. Lisho lo muzi lona ogunde isichikho yini. Uzokhumbula ngempela ukuthi ngoDisemba imbangi yakhe okukhuzani wagxeka umuzi wakagcwame elisha ngokuthi umuzi wakhona uwakhe ngathi ugunde isichikho ngoba ubuye ngaphambili ngesitini kwathi ngemuva wabuya ngofefa. Abalandi bamaskandi bese begadla igcwame elisha ngalokho igcwame elisha lize layibalisela ngempela e-comment section ukuthi akazi ngempela ukuthi abantu bamgxekani. Ube sesho ngempela ukuthi mayelana nokubiya nokunye mhlawumbe angase bengabuza yena umama emathuneni ngoba mina ngamakhela into ethandwa nguye umama wethe uthanda into emi kanje bana kwethu. Abantu ngempela bese besho ngempela ukuthi isiyadabukisa lento yegcwame elisha maselisha kanje kancane kancane mabethi badlalisa nje selikhala ngomama walo ongasekho emhlabeni. Buyele emakhaya-ke ngabe kuthini uphawu lwakho ngalento le, ngabe yinto okumele ngempela abalandi bamaskandi begadlane ngayo noma yinto esensitive? Buyele emakhaya-ke udaba liseyithebeni ake hlangana i-comment section. Siyabonga.